Emakhosini ngizokukhuthaza abantu abasebumnyameni noma abantu abazitshela ukuthi basebumnyameni kanti ukukhanya kukhona. Always ngifuna ukunixwayisa, fundani please, fundani emakhosini, fundani kumabutho, fundani behlambululi. Uyazi not yonke into iyafostwa kwamoya. Ngifuna ukunifundisa namhlanje. Into zikamoya you don't rush them, awuziforce. Kukhona inkulumo la. Le nkulumo le ikhuluma ngomuntu ongenalutho. Mhlambe olalela umhlambululi. Day and night ulalela umhlambululi. Kukhona abantu abalashwa ngokweinsebenzo. Kukhona abantu abalashwa ngokwenkulumo. Njoba ngihlezi ngikhuluma, baningi abantu engibalaphile. Ngicela ni-comment, niphakamise izandla ngoba kukhona ababongayo nje ukuthi kwakho ngokukulalela yonke into zami sezihamba kahle. Kukhona abantu ekudingakala ukuthi balalele in order ukuthi balapheke. Kukhona abantu abadinga insebenzo. Nepokoto lakho liyakutshela ukuthi udingani kulezi zinto ezimbili engikhuluma ngazo. Ngiyayiphinda. Kukhona abantu abadinga ukuthola knowledge kuphela. Bashoda nje nge-knowledge ukuthi bezwe into ethize lebe bazitshela ukuthi nje kanti ayikho nje. Kukhona abantu abadinga ukuthi uzubafaka ensebenzweni ukuthi balunge, balapheke. Now, ngizokhuluma ngomuntu othi anginalutho kodwa mhlambululi ngifuna ungincede. Ayifunakali nokuthi uzuzuze kimi. Lalela ama-video ami. Khona la zochacha khona. Ngoba uma ngempela kwamele uncedwe ngokwensebenzo, automatically nesikhanyiso sizawuba khona. Ngithi inkulumo yami mangitshela umuntu makathi koko yazi kuyabheda manje. Bantu yekelani, namhlanje kukhona abantu abalimele ngoba umuntu wazijwayeza ukuthi into ephathekayo iyona ezomnceda, not always. Mina into zikamoya I seek first in knowledge, ngiye ngacela inhlakanipho kamoya before ukulashwa. That's why ngingaba strong ngalendlela engiyo namhlanje. That's why ngihlukile kwabanye abelaphi bendabuko noma abaprofite abangenaso isikhathi sokuhlala baxoxisane ngani. Yebo, igodlo zibhizi kakhulu. Siyasebenza kakhulu. Bazokutshela nabantu nawa nama-video ngiyanibonisa. Ngihlezi ngiseyinsebenzweni kodwa nabantu kodwa lesi sikhathi sokuthi ngisithole kusho ukuthi ngisayihlonipha imvelo, ngisayinakekela imvelo ngawe ukuthi ungilalele. Ngoba nami ngiyakihila esikhathini samanje. Kukhona into eseyenzeka manje engayithandi. Yebo siyabonga ukuthi niyasilalela. Kodwa kukhona indelelo mhlambe bowungazi ukuthi indelelo. Awukwazi ukuthi ngiziphi isikhathi ngikhulume nawe, ngikuphi ulwazi likamoya, ngikuphi inhlakanipho kamoya, ungisendele iphupho. Awucabangi yini ngoba uma ngilalelwa abantu more than 1,000 noma ngithi more than 400, awucabangi ukuthi abayi-400 abantu nabo badinga ukungitshela amaphupho? Angazi Sipho uyayizwa lento engisho. Ngifuna ukuthi namhlanje ungithathe serious, ungithathe njengodoctor wesilungu. Ongeke umbuze ukuthi yazi I feel like I've got a sore throat. What can I do? Angifuni ukuthi ungithathe kancane. Ngilalele la ngokuphekona kona ukudla kwamoya. Appreciate, learn to appreciate. Because uma ngizokuphendula ngephupho, uma ngizowazi ngeinkinga zakho, asithathe ngenamba encane, asithi ni 100. Nonke kwamele ngini-advise
ngizipha nina mangikhuluma kanje. Sibukiyele kwisihloko. Isihloko sami besithini? Ungaforce izinto, uforce izinto. Uma ungenayo imali zama by all means ukuthi ube yi-prayer warrior. Ukuya entabeni is for free, kodwa mina mawukhipha umhlambululi la ahlala khona, uthakise entabeni, uzomkhanyisela. Uzomkhanyisela. Iy'ntaba amanzi zi-free of charge for you to use them. But mawukhipha mina ufana nokuthi ukhipha isiteki sesibayeni. Uma ngiyikhuluma kanjalo izozwakala. No, uma ngidura, hamba uye entabeni. Amanzi nentaba sibaningi abelaphi. Ungatshentshi indlela engisebenza ngayo. Angiphiwanga ngembulelwa ngamanzi nentaba nezulu nomlilo. Angiphiwa ngesigodlo, anginayo ichemist. Ukuthi lo muthi owani, lesiwashe sani, anginayo. Mawuza kimi uzohlala njengami so. Ingakho ngithi mangisuke ngihlola, ngisuke ngazi ukuthi ngiyokuyisa ngithini lapha kwimvelo. Mangisuke ngihlolela ngifuna ukwazi ukuthi ngiyohlambulula ini, so you don't need to even ukuthi ube nami. Mina ngifuna ukuhlangana nomuntu esengazi ukuthi so yenza inhlambululo ebizwa ngegama ethi 1 2 3 4 5. So lingisa ilati, okay, silatini lemvelo, so phakamisa whatever umoya okhona noma sosusa amaqala, kwamele ngazi ukuthi ngiyohlambululani, yisi sizathu sokuthi ngihlole. Ngoba uma nginganibuza nama-crooked ungajampa enye, like umuntu uthi mawumhlolela, ngibona ingane engazange ithole ithuba lokuhamba emhlabeni. Hey, bengimncane, I don't need that, I'm not there to judge. Anginidi leyo i-reason. Iqala already kufanele kulungise. So angidingi ukuthi ungi-explainele ukuthi bengimncane ingakho awungizwa. Mangisuke ngithi kukhona ingane engazange ithole ithuba lokuhamba emhlabeni, yebo gogo, then tick, siyadlula. Angifuni reason. Umbulali, siyosula lelo qala. Izinto ezenzakalayo. Ngaloko ungalinge uthi uyofuna isikolodo kumelaphi wendabuko, ngokuthi uyokhalela umelaphi wendabuko. No. Uma kuyisikhathi sokuthi uyocela uncedo, unaso isikhanyiso, kusuke uvulelekile nabo babona ukuthi akanalutho. Ni lazy. Iproblem umthetho wenu. Ni lazy. Nifuna ukutshelwa indaba, yazi ukuhlolwa, ngibona ngathi ukuhlolwa ngathi uzifakela inkinga mawuhlolwa. So uma uhlolwa, wazi ukuthi uvundulula izinto ezizokustress, awunamali ufuna ukuhlolwa, base uhloliwe, still usazokhala nakwisikhanyiso nani, ningazenzi kanjalo. Trust this process yokuthi ngihleli nawe ngikhuluma nawe kukhona okuzovuleka. Trust onako. Namhlanje abantu balimele because of bakolota inyanga, abafundisa, abaprofite, nikolota yonke indawo. Bona learn ukuba yi-prayer warrior, learn ukuzigcwalisa amandla wena. You know exactly mawungenamali ukuthi kwamele ukukhuleke okwehlanya, kwamele uphahle okwehlanya. Please don't forget to like and subscribe.